So uJesu akafuni into ebizwa tomoi. Wathi lo mdanso lo uvela emkhathini embusweni obumnyama. Akayifuni uJesu, and there's a reason why angayifuni. Wathi bangumsindo le keyboard ubrother Enigma. Okay. Eyidlala le keyboard. Bakule worship song. Lezi zama chorus isijayipisa abantu akasifuni. Kakhulu ayinawo umsindo. Into nje yabona ayinawo umsindo. Neshoba liphathwa kanje. Umuntu kubamba nje ishoba mase yagida ke phethe ishoba. Na benza njalo ithomoyi bayibamba kanje imic. So I am warning those who are dancing tomoi in the house of the Lord, you must stop it because you are inviting demons. Tomoi. There's a dance in the church, tomoi. Kunabazalwana bajayifa. Bajayifa njengamasangoma ngithi wabo. Ngasesontweni bajayifa fast. Ne music yakhona yabajampisa kanjalo wabo. Then ke akayifuni uJesu, and there's a reason why angayifuni ngasendlini yakhe ngoba ngasendlini in the house of the Lord we worship God only, but the devil naye ufuna ukungena, and ukuthi angene uSathane ungeniswa yithi ebavula iminyango spiritual doors ukuthi angene. Ungena masenza into yakhe ngasesontweni amadimoni angene ngoba thina abazalwane siwavulele iminyango ukuthi angene, not umnyango lo singena ngawo. Not umnyango. Angithi bona bangena anyway la kuvale khona, but abana access if kuyathandaza ngempela la. But if kunezinto ezenziwayo ebezingafanele ukuthi ziyenziwe, then those things zibiza amadimoni ayangena. So uma lokho ayiqalile lokho iqhubeka ingoma uzojayipa istyle leso, angithi kuye it's a leader uleader lengoma. So i-worship team yonke bazoyenza lento la yenzayo, nebandla bazoyenza ukuya ngayo ngoba uyacula, so babheke yena estagini lapha epulpit. So ngalesikhathi ajayipa imoya lo uphuma kuye ungena kubandla lonke. Laba abazojayipa njengaye bajayipa into yamasangoma, bajayipa into yase mkhathini, bayifaka ngasesontweni, and by the moment bajayipa kanjalo amadimoni asuka within a second elwandle bazongena ngasesontweni amadimoni sebevula igap. Because manje kucula umuntu wabo, this person who's worshiping uphuma kubo ucula ingoma yabo ujayifa ijayifa yabo, so bayaphuma elwandle within a second bazogcwala esontweni. Abazalwane mabaloku bajump bona bajabule ingoma le nale dance le, kanti amadimoni sekakhona ajayifa nabo and bajabule ukuthi siyafana nalabantu sijayifa into efanayo, babafaka lo moya loyo. So uJesu akafuni into ebizwa tomoi. Ijayifa le ebizwa tomoi akayifuni ngasendlini yakhe uJesu. That's why ufuna abantu mabaqula baqule worship song. Lezi zama chorus isijayipisa abantu akasifuni. So I am warning those who are dancing tomoi in the house of the Lord, you must stop it because you are inviting demons. Ngalesikhathi benibeshaya itomoyi engabathola isikhathi sokuthi bafunde izwi lakho ukuthi linjani ngoba amazwi maningi. Amazwi abantu abafile, amazwi kaSathane, izwi lenkosi uYeshua. Kufuneka ufunde ukuthi lithini lona, ulizwa kanjani, lihluke kanjani lamanye amazwi. Manje uma udansa uzozwa kanjani? Kuthiwa sesiphelile isikhathi kuyanikelwa sekubizwa imali, abano 1000 abano 2000, yonke le nto leyo chitha isikhathi. Into efuneka ibalekile siyelana ukuyenza enkonzweni siyelana uzoxhumana nomoya ongcwele. Kodwa ngayilanga wayizela yena inkosi uYeshua ayizela yona yazongivusa yangibamba yangihodula sahamba. Masifika emgaqweni okanje ngapha itende ngapha iclub sama phakathi nendawo sangena la wathi indodakazi yami uyabona mahluko kwasho ukuthi mina ngiyazela ngiyazela athi ngithi uyabona mahluko hayi ngizele mina ngicicela amehlami aphinde angithathe siyongena ngapha siphinde singene ngapha into engayinotice ukuthi singene kokuqala lapha safika kukhona abantu babeshaya itomoyi abefundisi bodwa bephezulu begqoka beshaya itomoyi. Manje sesibuye kwesithathu selidabukile ibhloko lika baba la aliboni ukuthi lidabukile ushaya itomoyi akanakini. Masibuya sime phakathi nendawo ithi inkosi uyawubona yini umahluko? Ngithi mina cha baba mina ngubone. Athi uyababona laba bathi bahlanzwe ngegazi lami.
Yababona laba baphila impilo yasezweni, bayizwe. Ubonisa baqonga ngokufana? Badansa ngokufana? Bacula ngokufana? Awukho umahluko. Hamba uyobatshela, bagqokise ngaphakathi nangaphandle. Qala bagqokise ngaphakathi, bagqokise nangaphandle. Yes. Ethempelini lami angimfuna ngitho wengifundisa kudala mina ukugqoka ngisanda ukusindiswa. Yeah. Angimfuna umuntu ogqoke kanjena abagqokile. Ithempele lami lingaphandle liyabonakala. Athi nawe indlu yakhe ngithi namakhethini ivaliwe. Yeah. Yi kungani ithempele lami bafuna libonwa abantu. Kunakhona endlini yami. So ngiyabatshela nje kanjalo ke bayathatha noma bakuthathi yabazana banesitayile sokuthi uNkulunkulu ubona inhliziyo. Yeah. Ehleziphi inhliziyo? Ethempelini lingabani? Manje baye bakhohlwa ukulalela umnikazi wethempeli ukuthi uthini. Ngeke ngibancenge ngithi mawufuna ukujabulisa uNkulunkulu enza lento uNkulunkulu ayishoyo qala ukholele mina ukuthi ngithunywe nguye. Kunjalo. Uma ungakholelanga ukuthi mina ngithunywe nguye fine kodwa mawukholwa ukuthi ngithunywe nguye jabulisa yena ke phela nokuthi ukuze ubonane naye ngelinye ilanga jabulisa yena. Akusafa mina nje ngiphila impilo ejabulisa mina. Ngiphila impilo ejabulisa yena kuphela. Kuningi angiyekisa kuningi angikuthanda ngakuyeka. Namanje aqhubeka yangiyekisa izinto. Ngifuna ukubona yena ngelinye ilanga. Yes. Njengoba singena kule yethomoya. Ingabe mhlambe kwakuyileso sikhathi noma mhlambe nje kwayona uqobo. Oh yes, yabona ngalesikhathi engibonisa umahluko. Wathi lo mdanso lo uvela emkhathini embusweni obumnyama. Angufuni lo mdanso abawenzayo. Then ngelinye ilanga kusho ukuthi mina mengibuka ngokwami ngangingayishumayeli ngokwane indaba ethomoya. Okay. Kusho ukuthi wathi ngizoyibamba lengane ngizoyidelisa futhi wangidelisa ngayilanga lo inkosi uYeshua. Wangilalelisa igqomo. Igqomo lidansela ingane. Yeah, ngiyabona. Wangilalelisa iculo enkonzweni kushawa ithomoyi nekeyboard. Wangilalelisa izangoma. Wangilalelisa iyoni. Igubhu zonke lezi. Yeah. Yazi ngayolanga kwangathi ikhanda lami likhulu. Lalibuhlungu ngoba ngwalalele ngesikhathi esisodwa lama sound. Yeah. Uthi ngifuna ukuthi uzwe lento engizwayo mina. Mase ulalelisisa umahluko uthi ukhona yini kule igubha ezikhalayo. Mawulalela ikeyboard ibanga lwamsinde ubangayi ikeyboard. Uzolalela isigubhu sasezangomeni. Wase nginika ipicture yomuntu ophethe imic oyiphendula kanje ayibambe kanje imic. Angithi khona induku neshoba liphathwa kanje umuntu ubamba nje ishoba mase yagida ke phethe ishoba na benza njalo ithomoyi bayibamba kanje imic mase beyagida. Wathi yonke lento into eyodwa umbuso obumnyama. Yonke lento le angiyamkelanga mina futhi angiyifuni ilapha ngizuza khona nekeyboard kufanele idlalwe kanjani esontweni. Wathi bangumsindo le keyboard bathi banzela mina benzele mina ngithande. Mhlambe mama usicabukisela la kuleyo mhlambe wathi kumele idlalwe kanjani. Hey ikeyboard wayefuna ngilalela ikeyboard. Angikwazi ukuyilinganisa ukuthi idlala kanjani kodwa ngangingamuzwa ubrother Enigma. Okay. Eyidlala leya keyboard into ecishe ifane nama strings kakhulu ayinawo umsindo into nje yabona ayinawo umsindo lo msindo wenziwa emabandleni abantu bathi benzela uNkulunkulu badansela uNkulunkulu kanti uNkulunkulu abadansela yena Into nje color soft. Yes ufuna into color soft ezokwenza ukuthi uconnect. uNkulunkulu akayithandi lento sisingena embabandleni siqale dance. Mina ngisanebandla ngangithi ngena connect. Ngoba uthi chitha isikhathi. Yes. Isikhathi sakhe sincane. Manje meqale kudansa abantu bajuluke bachitha isikhathi. Into esizele ukuzoxhumana naye la. Sine appointment naye la. Funeka sithi singena sibe sihlangana nomuntu sine appointment naye.
hayi ukuthi siqale sidanse sijabule sithini sithi sijabulisa umzimba kwathi no David wadansa basho njalo abantu uye into efuna ukuthi ungene enkonzweni uconnect naye ukuze akwazi ukukhuluma nawe isikhathi esiningi ufuna ukukhuluma nomuntu ophakathi enkonzweni manje abantu abamniki inkosi uYeshua lelo thuba ukuthi bakhulume naye azizwele ikhuluma yena nabakhulunyayo mangithi mina kwabanye ngicela ukuthi uma ngabe uzophuma endlini uyibuke esibukweni mase ubuza lo oya kuyena ukuthi ngabe ugqoke kahle yini Khulu. Webranda ufisa kwasa sumnandi kanje? Ngifundiswe Uganda. Le imidlalo Uganda. Ngifundiswe Uganda, that's why siqala ngayo.